lokho kumakarapa amataconcele entshebeni yilephu siyaqandula kwi-episode yethu namhlanje siqandulo thanda ukushisa kanti kuzwakala kule insukwini la kuthiwa impela ayikhona imadlanga ngathi impela iyavakasha eThekwini ngathi imadlanga iyadingakala eThekwini impela ngathi kuningi okwenzakalayo ngathi indaba ziyanda indaba ze-Slay Queen ama-Slay Queen nosibanibani eyingenayo esizizwayo ukuthi impela ke hayi kuleza yitratu zakwa X formerly known as Twitter kuthiwa hayi khona zehla zenyuka indaba laphana zibhizi phansi phezulu neTheku zibhizi phansi phezulu nomkhandlu weTheku umasipala kwagesi kuthiwa angazi ugesi washokha bani omunye wamthatha wamlahla le washona mshawa wela phesheya leTheku kuthiwa abuya ke seshaya imbuzimalanga yezinqa phecelezi BBL kuthiwa hayi abazi impela mabezisho bathi no bathi madlanga ngathi impela we need the commission to come and investigate eThekwini municipality head of electricity eThekwini municipality sicela ukungalisho igama siligodlo kwamanje ngoba lokhu kuseyindaba egijima emoyeni esizwayo kwiyitradu zaka Twitter kuthi impela he is also building a house madoda sazi ke noma likhona yini iphutha noma icala umuntu mayizakhela umuzi wakhe omkhulu kuthi impela wakhe imall lesho manje amabesho bathi ke that is where he hides hard cash manje sazi ke mampungeke noma yini kodwa ke yindaba ezehla zenyuka ukuthi impela hayi kunzima kakhulu impela mayiqhubeka le ndaba lezithi impela ayikhona unit deputy head collapsing the department while living large sakona kwi-tweet impela kuthiwa breaking Durban Metro electricity unit deputy head takes his Slay Queen to Turkey for an over 100,000 BBL impela mshaye wamthatha wamsala eTheku wathi mntana omuntu na ngifuna uhambe njengehashi mawuhamba utelepele ekhala abantu sokhala mina qala ithi lento ke impela ke uMr engesaligodlile igama lakhe deputy of Durban Metro Electricity Department has taken his Slay Queen to Turkey for a Brazilian butt lift. A Brazilian butt lift cost on a range of from 120,000 to 360,000 rand or more. Basho njalo abazi kwa madoda balali bezikelana indaba and that excludes kuthiwa lokho kakufakeli ke imali yama-flights namahhotela kuthiwa nje no asikakhulumi amahhotela lapho ke sisakhuluma ngomlisi ohambise umuntu wakhe le wenza i-BBL asikhulumi ngokuthi baleleni bephi badlephi bagibeleni lamagibela emfene kwazi ba kodwa ke kuthiwa ke lo mlisa lona is married to 2 wives and this Slay Queen is an extramarital affair. This matter would be a private matter, however, given the questions around his lavish lifestyle as a municipal administrator while being fingered in kickbacks payments for services providers to the municipality makes this lavish spending grossly irregular and a matter of public interest, especially given the added fact that under Lomlisa Lona leadership, the Durban Metro electricity billing system is a mess. Shit, man. Bakhala bantu. The residents are being made to pay inaccurate and exorbitant amounts for a basic service of electricity to their homes, and municipal electricity workers are suffering from a shortage of tools and vehicles while uMnumzana uSibanibani is taking kickbacks from service providers and living lavishly. This is an ongoing developing story and all the details will be posted consistently and regularly, but one thing is certain. The Durban Metro Electricity Unit is crumbling to its knees at the expense of both residents and Durban and municipal workers. Isho kanjalo ke indaba ke ziyagijima kwimanje zigijima emgaqweni emkhulu yakwa X kwaTwitter
hayi babeza nazi phela kuthiwa imadla angeke isonde engathi kushubile kanti besithi nakushubele egoli nakuphi kuphi la kwakutholakele khona-ke usiso thize-ke wahanjiswa naye hleze hhayi ukuthi wahanjiswa ohlale ehanjiswa ebonakala ko-TikTok nakuphi kuphi ebhizi very busy dimama kanti kwenzakalani Ngizibuza ukuthi amakhosikazi anazo nawo izinqe noma wanazo na ashiwe ekhaya ney'shwapha ithini into? Njengoba njena u-extramarital lona ehanjisiwe wayiswe eTurkey wolandiswa izinqa. hey Abafazi banazo yini lezo zinqa? usho insuzela kude Ngathi kwathina njena Nkosi yami shuthi sibhizi nje siney'shwapha sikhokhela abantu sibokwenza ama-BBL bafethu. Waze kwabuhlungu kuba umhlali wase-South Africa. kuthiwa kumele i-lay queen lezi zibe onomahashi zibe yinsuzela kude zihambe zitelebhela Baningi obaba bamabhedi. Baningi obaba bamabhedi. Nangomunye ubanjiwe esathi uyadilika laphana kwi-aeroplane. Ephuma khona le emazweni ephuma nenye ibhedi. Ephuma khona le. manje Amabhedi adelete ama-account ko-TikTok, adelete ko-Instagram, osithelo laba, osayeni laba, omawu, badelete omawu. Usayeni-ke Nkosi yami ize yafika bakithi yakhala laphana athi ama-account aya-frozen. Manake mawuphuma umawusho ngophi oculayo Yebo. phakathi inside naye Uphakathi ibhedi. Hawu. Amabhedi lawo kushobile impela nje. sizulisile lana Umculo wokuzulisa. bafana bomlungu Allegedly times 100. hayi manje ngoba lento shuthi iyafana ngoba phela besino DJ nabaculi abathize abathinteka nasey'ndakamizwa bathini? hey kushubile Izwa ukuthi bathini? Ubaba wababhedi. Nangu lo sanda kuboshwa nje, oboshwe nje ensukwini. mostly labantu abathintekayo impela abantu bagesi bathinteka impela kanti kwenzakalani sinenkinga yocimicimi lana nobani sithi siya load shedder siphinde futhi kuthiwa yini ishintshwe igama ibizwe ngenye into kanti hayi khona abanumzana abathize ababhenefithayo okubuhlungu kakhulu ukuthi-ke kulama benefits abawatholayo-ke hhayi babona ukuthi i-South Africa is not the good place ukuspenda le y'mali lezi-ke bayithatha bayishonisa le ku-Orkant le phesheya kwey'lwandle la kumele khona-ke ziye kwangcono kuthiwa-ke le y'mali bayihlephula khona lana-ke zidliwe yibo abantu-ke konje-ke aninawo nani ama-BBL kanti niwenzani nama-BBL nani la eMzansi Nangu ubaba wamabhedi igama lakhe uKagiso Lerutla. madoda uKagiso Lerutla Uphethe ulaphana-ke yena kwi-City of Ekurhuleni. Basi ulapho nje. Yena-ke ubaba kaSayeni. Hawu. Apparently noma wengane lo mfana wakaMkhize. hayi bo kaMpisana Uma wengane ka-Andile Mpisana. So ubaba wabo-ke bo-3. Wenze njani-ke uma wengane ka-Andile Mpisane? Yenze njani-ke yona-ke? Ihambile yokwakha yawushaya i-scapegoat yalanda i-Nigerian nalo eliney'kandali zalo. Eli-under investigation nalo ngokushushumbisa iy'mali. uprotector lo rhutla lo Angazi uprotector yena mangicabanga. manje ukuthi Phela ihuzu leliyana lahuzwa kakhulu laphana kaMkhize makuthi uyakhumbula kahle. Lahuzwa kakhulu laphana kaMkhize lafunda khona ukuthi amakhava apha yenziwa. Angithi akhumbuka ukuthi u-Andile Mpisane wamshaya lo ntombazane. Wambhonya kwagqitshwa kaMkhize. So ifunde kakhulu leya ngane laphana kaMkhize yashoza usithelo shozi. Usithelo shozi. Yebo. Naye-ke kuLerutla-ke lona ubaba wakhe-ke lona ezibhedi. So ithe mayeboshwa uLerutla. Sengakhohlwa usithelo kanje ukaMkhize. Apparently allegedly uLerutla uboshwa nje ubuya noma wu. Kade kuyibhede kaMawu le. Phesheya nganoma e-Italy noma kuphi. uKagiso. Yebo. So usithelo wabona ukuthi ijampile-ke manje. Kumele ngizame fast cover up wadonsa iy'kwerekwere. LaseNigeria. Nalo linezalo nalo. Kodwa phela mola Nigeria belanda ikandala phela. Yibo labaya okusho ukuthi vele mangibuka bekuvele isho ukuthi khanjiwe bekhiphene noma angazi kodwa nje kwiqiqi nangu usithelo usiya engagement.
Hayibo kahle. engage manje Ubani ileli manje? homusha leli Ikuzibala ngale? ehe INigerian. yebo INigerian le akuve kuyena-ke umuntu okufihlwa kuyena iy'mali mhlambe kwaphela. nalokho futhi kungenzeka Akanamali. nalokho futhi kungenzeka engagement Eish. yaqhuma so njengamanje ke ba-engaged ke kusithelo uyifiance suthi manje wenzela ukuthi nje ningangifaki mina endabeni zamabhedi Nginomuntu wami mina. mina ngiyifiance mina Hayibo. Uzo-engage during the scandals? yebo ngala usayeni angazi umzimuzi wakhe ade sanda kuthenga Ka-10 ka-10 million million, ukuthi muzwe. kwenzakaleni kuwona kodwa nje naye kuleyo nkinga-ke leyo ukuthi kufaneke phela manjena yabo nje sisabalindele abo bantu la kumadlanga sibalindele ukuthi bafike ngempela ngeke kwimadlanga kubizwe ukhawula umusa khawula bona bayekwe ngeke bamele beze nabo bezochaza ukuthi kwenzakalani imake ngikuxoxele ngikuhlebele engiyizwile-ke nami igijima Zithini? emgaqweni ezithi phela uLerutla lona kaGeso lo UkaGeso. unecala Lani manje? unecala lokubulala uMbhemu Killer for me. uMbhemu phela kuthiwa Unamenda. wayephuthuma kuyena usayena hayi usayena wakade kwenze njani Hayi wena ngathi zinkulu kakhulu lezi. ebusuku And then? so athi methe phuthuma kuyena bese ba-involved kwi-car accident Amen. kuleyo car accident kufe umuntu kuyona Umshayisile? benayo lo muntu behamba ngemoto Bashayisele. bashayisene Wamshamvala umuntu. Ihambe emoto. washona lo munye naye ukaGeso kuthiwa walimala kanzima impela nje waphuthunyiswa esibhedlela wangafuna uku-admithwa uMbhemu kuthiwa kwathukwa-ke ukuthi lo muntu njengoba elimelanga phela umuntu okuthi lo alale iy'nsuku lesibhedlela lutho ukaGeso wangabambeka nje wafuna ukubhandishwa fast aphuma ahambe lelo cala lelo alaziwa ukuthi lashonaphi kwalahleka wena madokhethi wenani fanele ikhona i-case number yalelo cala lelo ikhona i-case number kodwa madokhethi dololo laphela emoyeni lashabalala icala okwafa kulona umuntu allegedly Mana. Akuyena lo kuthiwa wagwetshwa i-community service. Noma ukunye lo hey. kwanyamalalo kwakhe Kona kuthiwa wagwetshwa waye enkantolo zafika enkantolo laphana hayi khona kwafaka omunye umuntu kwangaba uyena. kwangabo yena Wagwetshwa lo ke angazi community service uthi akubona mhlawumbe ukuthi. ngeke uthi ngabe kwakhe lakhe alifikanga phela Umntwana kulo enkantolo community service lo muntu loyo mbumbulu loyo waya kanye. Akaphindanga waya manje kuthiwa ke what happened? Hayi okunye lo ninga elakhe alifikanga enkantolo Hayi, sithwange lakhe icala bakwalahleka wena dokodo wenani lesa fa silandele uthi kanje ubani lo futhi. kuningi okusazovela ngapha nangu noleleti naye inkosi umyeni wakhe naye kade sitsakela-ke yena kodwa uleleti ngiyasola mina engathi ubengazi ukuthi umyeni wakhe ubenzani ngoba amavidiyo akhe sitsakele thina ine-load shedding lapho injani load shedding lapho awukwazi ukwenza amavidiyo usitsakela nge-load shedding umyeni wakhe etshontsha i-load shedding etshontshe kuyena hayi yabo nje mhlawumbe unamavidiyo awu-3 kwiprofile yakhe ku-TikTok ekhuluma nge-load shedding esihleka nge-load shedding Manje mina ngisaphuza. Konje mana kuleleti uyena lo waqhamuka seqhamuka nenkomo. loyo phela ngithi into eyenzeka laphana-ke ku-social media-ke abantu bafike bakuthande ma-rich bakuthande bakupraise bakuhlohle posta okunye ha unendle engaka ha kuthiwe post more isilima naso sihlohleke siphoste sesiflyer I'm flying to my house in Johannesburg to my other house you have another house in Joburg post more nangempela naye aposte more hey today I'm flying to the other house today I'm driving this car kuthiwe ihlohleke inkunzi iposte yonke into kuthe kusuke kwavuka umona kwaqala kwathiwa hayi kwenzakalani lana something is beating the waters laba wayibe rich kangaka SARS woza ngala kwathiwa we-SARS wena ukuphi ubuyela ngala eceleni uzobheka banyamalala uleleti inkosi kwi-social media wathi nya wabaleka hayi sahleka-ke thina sibuke emaceleni-ke kuma-sideline ukuthi hawu inkunzi isibalekile inede kwamenyeza uSARS yabaleka inkunzi iy'nyawo zacala udaka
Hayi, yabuya iNkuzimalanga ewuleleti yabuya ibuya ngenkomo-ke manje. Kwawukuthi nje bona banefamu bona, bafuyile iy'nkomo ezingakanani iy'nkomo ezingakanani iy'nkomo. Ngalowo mzosikazi esikuzwe before ukuthi badayisa iy'nkomo. She has never ever ever not even once posted about ifamu ney'nkomo before. But after SARS waqala. So ngiyabona ukuthi-ke uSiyabonga Nkosi usho ukuthi wathi lalela-ke mama, ufambulile la, usungishisile. Ake uzame something ingane zabantu ey'thengela ama-toys abizayo. Shuthi wamane wathengelwa nje i-toys lokuthi lalela-ke ngicela nje ukuthi uvele ku-social media udlala ngaleli toys leli babone ukuthi imali isakha ngani. Wamanje i-toys ley'nkomo phela. Ifamu. Wathengelwa i-toys-ke kwathiwa sicela ukuthi uzividurayize udlala ngaleli toys lakho. Yebo, ayijove kancane usasefamini. Nje umuntu we-content yefamu-ke manje. Into angakaze ayiveze nakanye. Before wayiveza ukuthi uyafunda nje kuphela. Ngani noma uyifundela ukuba udokotela noma uba yini. Hayi leli nto wabhizi nefamu. Hawu, njengoba seyikhala-ke manje na-ke. Ziyakhala-ke manje sekuyavela ukuthi cha. Umbhemu ubedayisa ama-relays yena ethi waqamba amanga ethi wathenga ngo-50,000 into ya-180. Cabanga, from 180 rand to 50,000. Shuthi uyafana lo bethenga amapeni, ipeni lakhe libo 50 million. Siyahleka bafethu bakuyahleka noma kufiwe kodwa udlaliwe ngathi. Kuthiwa-ke if ufuna ukuthola indoda ukuthi inemali nobugebengu, ukhohlwa indoda ungayilandeli indoda uyobona uthole fako uyithole idla inyama lapha washisa nyama. Landela umuntu wesifazane, landela unkosikazi, landela intombi. Yila uzobona khona ukuthi-ke what's cooking. Ngoba phela le gender lena ayikwazi ukufihla. Ayikwazi ukufihla le gender. Kodwa-ke njengamanje siyabonga kwimbokodo yethu ngokuthi isiqhumisele leli thumba leli impela kube yiyona eveza yonke le y'nkinga esibhekene nazo. Ngoba nala eThekwini njengoba kuvela indaba zo-BBL, shuthi iyona leqhumbuza ithumba le-BBL yaseThekwini. Mina yazi ngithini? Ngithi mina imadlanga from now on ayilandela izinqa. Thiwa follow the money. Don't follow the money. For you to follow the money, you have to follow the bums. Landelani izinqa amadlanga, izinqa will lead you to the money. Lalela. Nabona izinqe nama-hips siyaxolisa kosami kwabantu abanama-natural. Kodwa hayi, kodwa manje sekuyabonakala ukuthi engathi impela isinqe kumele silandelwe bafowethu. Kanti lezi nqa lezi zakhiwa kahle ngalendlela yokuthi ubone ukuthi cha inkosi yami bokucatshangelwa ingane lana ukuthi ihlale kahle. Kodwa egcineni lawo nto ngeke wabona bebelethe ngisho ingane lezo. Kanti ezani abantu bajike babe wonomahashi uthi uyabona phela ukuthi hayi wabona ihashi. Ubone phela cha befuna kwakhe ihashi. Ihamba itelebhele ubothe yona ngoba njalo asimlaleli uMacG. Asimlaleli uMacG. uMacG siyamgibela ngey'nhlamba simthuke simjaje uMacG. Anomlalela uMacG. uMacG umusakhawula. Anobalalela labo bantu. Bayomuthuka wabuza uMacG wathi hayi bafethu ngeke. Indlu ya-10 million. Wenza umsebenzi muni lo muntu angazathenga indlu ya-10 million kwathi unomona. Naziya. Kade aqala uMacG. Kade. Wathi aqala ngamantombazana. Kade aqala. Wayebabiza ngani konje? Ngisazi babiza ngani. Hey, ebasho ethi sibanibani. Hey. Akaze kuthiwa uMacG no. Hey. Safana akasitshele kahle kahle uMacG ukuthi uzithathaphi ngoba kukhulu naye akwaziyo. Industry. Industry. uMacG kumele abize kwimadlanga kumali ngamafala angafika wakhiphe laphana. Hayi bafana. Kunamantombazana nje adumile nje anezimali ahlala endlini ezinhle ngaphandle kokwaziwa lutho ngawo. Ukuthi enzani? Wanamadoda, wanalutho kodwa manje hayi. Manje kuyashiwo-ke manje kuyabuzwa kuthiwa ngoba phela ilokhuzana iDurban July yakhiwa amabhedi nama-celebrity. Izothiwani-ke le ndaba yayo iDurban July ngoba phela manje ama-bless aboshiwe ngapha. Amabhedi afriziwe ama-account awo. Ama-celebrity acashile.
athula athe du. Hey, i-South Africa ngathi ayina celebrity njengamanje. Ekhuluma iyabheda. Hayi, Ikhuluma wena. umbhedo wodwa ezokhuluma ikutshela ukuthi nizoba yini ngaphandle kwamakwerekwere njengoba niwaxosha. Hayi. So nje amanye athula athe du. Aphelelwe i-content. Athuleleni. Yini lenithule nayo? Hey. Yini lenithule nayo ma-celebrities ase-South Africa esiwaxhasayo everyday ngolayela i-music yawo? Nithuleleni ingeyona i-music kuphela kuningi okunye enikwenzayo. Yini Awutshele ndaba mina. ningaphumeli obala nikhulume ngalezi zinto lezi? Awutshele mina uSomizi udume ngayo uwenza ngani mali Somizi? Hey, asazi. Nange protect amakwerekwere. Ngithi uyaprotect uthi ena ukhulumile kodwa yena-ke. Wathi? Ukhulumile yena. Uzothi? Wathi ungalingi uhalela impilo yomunye umuntu. Uyenzile ivideo. Hey. Wathi ha baze baboshwa abantu. Ungayihalela impilo yomuntu ungathi mabona umuntu eba rich ebese uhalela. Waze washo wenza example wathi hey labantu ababoshwayo namhlanje benye ngihlangana nabo kwi-first class. Ehamba nabangani bakhe ebaflyisile bonke abangani bakhe. Ngihale nami ngithi mina le first class lena I had to save for it for months. Yena uzogibela kwi-first class ukhokhele nabangani. Yo nami I wish to be like him one day. Ngikhokhela abangani bami kube lula kanjalo. Wathi hey ningalingi nihalela impilo yomunye umuntu. Kanti kunje